bahleli abawu-2 balinde umuntu abazomlanda la esitobhini. Bese sibona uJay esetekisini. Angithi everybody knows, well, not everybody. Ngabe uthi ugibela amateksi like me. Uyazi ukuthi uma ngabe sewuzokwehla, uyasho ukuthi cela wehle endaweni ethile before ufike esitobhini sakho. Bese yasho-ke naye ukuthi wehlaphi, bamtshela ukuthi asikho isitobhi esinjalo la. Ayikho indawo kusikaSibula mfethu. Ngaba yini? Ngingaba yini? Lapho uvakashile shuthi akayazi kahle le ndawo le. Cabanga uvakashile ngeteksi ebekutshela ukuthi lesi sitobhi ekuthiwa uzokwehla kusona asikho isitobhi esinjalo. Shona, koda-ke hhayi, gcine i-resolve-ekile leyo nto leyo. Bamehlise. Ngabe sebemehlisa etekisini, angazi noma usuke engasafuni yini ukwehla noma kusuke kwenzakalani kodwa.